Sanibonani weyingane zakwethu, nodadewethu, nosisi, ngibingelele nje. Hhayi bafowethu, kuneyindaba ezike zathunjwa ukugijagijima ko-inthanethi mayelana noFistos Mayela engikhumbula abantu abaningi bayamazi-ke. Umuntu ozakhele nje igama kwiKHEF kuyo le sizini nje kwiKHEF ukhonile ukushaya nje amagoli engicabanga ukuthi afikile ku-seven. Ehhe, wakhona ukukora futhi kwiPirates, waphinde wakhona ukukora futhi nakwiMamelodi Sundowns. Iy'ndaba ey'khona-ke bafowethu njengoba benazi ukuthi i-Kaizer Chiefs ibimfuna ubhuqu lo mfana lona. Kwaze kwangenela ne-Sundowns, i-Sundowns besengathi iyamfuna kabi kabi futhi nayo, ehhe. Yena-ke uFiston Mayela lona-ke ebesemegameni aphezulu impela kwiKaizer Chiefs, ebesazi ukuthi wake waxoxaxoxa noNabi. Cha kwenye nje iy'ndaba zangakubo ehhe, emaphejini nje angakubo le la ebuya ngakhona. Ukuvezile noma ukuqinisekisile ukuthi yena nebhola lase-Afrika noma nje-ke ngithi nje e-South Africa akaziboni egijimela iqembu elifana ne-Kaizer Chiefs noma egijimela iqembu elifana no-Sundowns noma no-Pirates, ehhe. Kakhulukazi-ke ngoba kube kuyi-Kaizer Chiefs emfunayo, uthi i-Kaizer Chiefs-ke yena ngicabanga ukuthi khona le sizini la i-Chiefs eyayike yamfuna khona kwase kuthiwa-ke hhayi mdala and imali ayifunayo iningi and usemdala. Uthi-ke yena-ke kule minyaka le ayekuyo ngalesa sikhathi lesiya usengaphezulu kwayo kulesi ngicabanga ukuthi niyangizwa ngane zakwethu usemdala ukudlula leya minyaka ngenkathi bemfuna. Kushintshe kuphi ngoba phela usesemdala, ehhe and wakuveza futhi ukuthi-ke yena-ke useyadura wathi imali le i-Chiefs emele imkhokhele yona yomholo kumele iphindaphindeke mhlampe kabili noma kathathu kule mali le ayithola laphaya ku-Pyramids. Noba singaziyo kwi-Pyramids uhola malini, engicabanga ukuthi-ke mayeza ezohola lowo muholo loyo izokhanda iqhakeko ebadlalini base-South Africa noma abakuleyo team leyo azobe eseyijoyinile okuzobe sekuyi-bad nje sekubheda kakhulu, uyabo? So nje wey'ngane zakwethu asimkhohlweni uFiston Mayele akezi, uthe uncamela ukuyodlalela e-Al Ahly yena noma e-Saudi Arabia bangamkhona le mali ayifunayo. Ngibonge ithuba y'ngane zakwethu nibe nobusuku obuhle nemini enhle.